Sisithenjiwe. Ngisacela bandla ungipha i-death certificate ukuze ngizokwazi ukuyo-aplayela i-permit ukuze ngizokwazi phela ukuze emngcwabeni. Yathi ngizofuna ngidlule ngokufaka umuntu isibhakela. Wonke umuntu use-up and down uzofuna i-death certificate. Ngitshele meke ukuthi benimbhalile umufi. Nonke anikaze lo muntu ulale esibhedlela 2 months akuyona oyedwa kunini oke wahamba wayomvakashela. Beningazi ngizolayina lamaqueue nibuza ukuthi ukuliphi iwodi. Mengabe engasekho emhlabeni senibhizi nithanda kabi imingcwabo webantu abamnyama. Angifune umuntu ngizozingcwabela. Njengoba bade ngiyigcigcele esibhedlela ngiyombona ngedwa. Ngizozihambela ngedwa. Nikuthanda kabi ukudla kwamahhala. Angifune umuntu ozoya emathuneni. Angifune umuntu nje. Hawu. Ngadlala nina la. Anikaze nize nizombona umuntu egula. Mase kuwumngcwabo sekufanele niyothola ama-permits sekufanele kuba ama-up and down. Lo muntu wangena kungakabikho ngisho i-lockdown esibhedlela. Kodwa akekho kunini owakwaba nesikhathi sokuthi ayombheka nje esibhedlela ukuthi unjani. Hayi ngathi niyithanda kakhulu imingcwabo. Sengathi nje futhi lento eyenziwe uhulumeni ngaqhubeka nje. Ngisho sekuthiwa sekuphelile lento. Ukuze sikwazi nathi ukuthi umuntu noma kuthiwa uhambile noma kuthiwa khona okuncane akushiyile kungalokhu kufidwana nomakhelwane kufidwana nabantu. Imali ibekelwe izingane zakhe ibekelwe abasele. Nangoko omunye akobe unawo umasingcwabisane ngeke ngikungcwabeke nawe. Ngeke phela ngingcwabe kuyabiza ukungcwaba umuntu. Unawo umasingcwabisane nje obukhwehlela nje. Ungazongifakela izifo mina. Awuhambe owasha izandla.